Uyabona abantu baphumelele bahlala kuma estate amakhulu bagibela amabhanoyi bathenga izimoto ezibizayo amathenda abuzwa kubo kodwa wena uncela isithupha uyasibuza benza ngani kunemfihlo ethile wazi kaBabu Dokotela akunikeze imfihlo yasemanzini izokwenza ukuthi uphile impilo lo oyibonela kwabanye abantu bayiphila ezingeni eliphezulu ezingeni eliphakeme yenza izinto zenzeke uBabu Dokotela engakwenzela lokho sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922 Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela baba wesizwe ubaba ojabulile lo mfana nje muhle ungathi ikhehla lomlungu asibonga kakhulu nale ntombazane lena ethuka abantu besilisa siyabonga ukuthi abakubo bakwazi ukuthi basifonele basho ukuthi no they retreat on her behalf statement sakhe completely engeke sisho ukuthi ngubani kodwa ke siyakwemukela lokho uma ukuthi kunosizo obunye abangalidinga elingasiza lo sisi Babu Dokotela PTY Ltd kwamancingesi Health and Beauty we are willing to help her so that kuzokwazi ukuthi abe ilento but we need to give her something if it's medical related we must but if it's financially we must Babu Dokotela willing to help because now we know what why ekhuluma kanje nalabo abanye bebe instigator khona ezokolo yenza ama mistake we don't have to use social media to expose abantu esuke be kanjeyana ake sibe abantu sibe noku understand what why a person and knowing psychopathy umuntu ukuthi njani very very important before nimfake ku social media siyabona. It's another new day, a wonderful day. Sihlezi noBabu Dokotela siyabulisa kuphi na kuphi la kufinyela khona liphimbo Eastern Cape molweni bantu bakuthi siyamthanda eSwatini siyavusela Babu Dokotela sizokhona namhlanje ke Nyabhanga water and oil balekile lokho mkhulu. Yes kodwa ke singafika Dokotela ngicela siphinde sikhulume nama HIV patients about iFuda. Uma sikhuluma nabantu abane HIV sikhuluma ngabantu abanohlobo levirus ongafuni ukuthi lilapheke because this is one of the investment eyakenziwa icompany ekuthiwa iDrug Mafia PTY Ltd and whereby you milking out a patient to take drugs that they don't need. What we mean they don't need because a drug once it's a prescription drug it's prescribed for a certain period not for life. But lana kuviolate the ethics of medicine. And you are not allowed to ask questions. Then wena une patient ekuma ARVs for too long. Unoma wako nganyama ukuma ARVs for too long. Since umama ekuma ARVs within 8 years wathathela ama ARVs abantu zoyisho lento ngamabomu. Abantu abaneminyaka ewu45 abafakwe kuma ARVs past 12 years. 70% wabo diabetic today. But we don't question that. Why abantu abaqala ama ARVs at the age of 50? 80% wabo diabetic today. Angikubuza lokho but question yourself. Okusho ukuthi khona lento yenza sibiza ukuthi regimen failure kwa medicine. Regimen failure. Awasasebenzi asedala ezinye inkinga. Why abantu abaqaliswa ama ARVs at the age of 55? Amatotoze ngaba engasasebenzi kahle manje it because it's a regimen failure. Why omkhulu abaqale ama ARVs at the age of 55 benizizwe singamabhelunde because it's a regimen failure. Ingakho ke sikuthi abantu abanikezwe iFuda kanye neFuda powder neFuda spray go 700 rand. Abanikezwe kanjalo kwabantu ke bakwazi ukuthi isimo sabo siqale sishintshe. Kunombuzo othi why Babu Dokotela ema clinic singasathathwa amagazi regular like before? Ngoba umthetho waka HIV health professional uthi every 90 to 60 days you must be taking amagazi. Angisho lokho. Njalo emva kwenyanga ezintathu kuya kweyizo 6 kumele ukuthi uthathwe amagazi. Kodwa manje ayisenziwa lonto. Babu Dokotela uthi njoba ingasenziwa ke because kunesizathu thatha ke ile product izokwazi ukuthi imsize umuntu one HIV siyabonga. Thola isibunge sika Nyabhanga nge1000 rand. Yazi ngiyaqapha Dokotela ukuthi uNyabhanga capital letter N. Mhlambe ke la ngiyosichazela. Ongayisho wena sekusuka impi enkulu kabi kwaSARS. Kubangwa ukuthi babhale imali ngeke bathini? Chichonga
Xichonga. Yes. Kahle kahle ngishangana. Mase mabhala kwa wrong iyasusana ke manje. Iyasusana ke manje ukuthi nisijwayela kahle. Imali usumuntu ini manje. Na indaba ino capital letter. Ya unyabhanga isibungo senyabhanga sikhona sibanika abantu nge1000. Ayiyaphilisa le nto kumuntu osuke edayisa. Sisho nje umuntu osuke edayisa lokho kuncane nje. Iyasiza kakhulu isiza kodwa isibongo sokubiza abantu kodwa sikunika sona nge1000 I'm afraid ke kuyona into ephoswayo into ukuthi umuntu ola eThekwini ayizela sosithatha ngoba sisafuna ukubona abantu baseThekwini besizakala ngomuthi why isilokhu express ukuthi abantu abasuke lelele bengakasizakala laba bala ku secular yethu inkosi enhle ehlonishwe ekhaya siyabonga kunale Capitec account number e168 380069 168 380069 uthi Babu Dokotela uyahlola lo baba sebenezizathu ukuthi ake sibaveza abantu abahlolayo and siphinde futhi siqalishisa abantu ngama scammers ufika umfonele uma usunikeza ama bank details esekuthiwa yini lento yeno cash send yes ngezelo cash send no lo baba sekunika yena usendaweni yase Mlazi endaweni yase Claremont ukhona indawo yakhe la eThekwini futhi khona but uyakwazi ukuthi umfonele inamba yakhe yekhadi ozomfonela kuyona ithi 072 729 6305 wena uthi ufuna ukuhlolelwa angisho wena ufuna ukuhlolelwa kuphela ithi 072 729 6305 ufuna ukuhlolelwa uzobe sethi mfakile imali ebank ngoba usozokuhlolela ngocingo inamba sebank iuCapitec ithi 168 ngenzela ukuthi uma usunikezwe enye into ithi 168 38 mase ukufaka o0 abathathu 380069 ayiqale phansi 168 380069 uzokwazi ukuthola lo baba lo okuhlolela kodwa uma inamba isibanje omunye umuntu but esekunikeza esethi mfakele kaphepho usugijileke isigcila sileke lapho siyabonga asibonge Babu Dokotela ngale Mpumalanga koloni sinamampondo sinamaXhosa sinamaXesibe sinabaThembu khona besuthu eMatatiyela uBabu Dokotela uthi une message yabo angazi u3.5 kwenzakaleni kwangasebenza kwenzakalela Babu Dokotela hayi kudlaliwe ngabantu kudla abanye special abantu base Eastern Cape angikusho nje lokho imajority yabo by far ifundile ifundile and then once baba highly westernized they are open for abuse emthini believe me you will be open for abuse ngalondlela banikezwa izigubhu zo 4500 emva kwalokho singasebenza isigubhu mase yalivala ukuthi asikho isigubhu sika 10000 asikho isigubhu sika 5000 into yokugeza nje leyo oyinikezwa ngo5000 ku 10000 usofaka izingcabo zenhlanhla uma ukhuluma isigubhu ubuza ukuthi usifunelani hayi nginamathenda nginamatekisi ufunelani imuso usekela ukuthi unani usifunelani usho ukuthi usifunela manje kuthi hamba olanda imbuzi hamba lento ukuthi sikwazi siphahlele isigubhu sakho sithathu hambe naso yebo once kwafuneka imbuzi kwafuneka noma isiklapho ngeke uphinde ukhokhe futhi u3500 unikwe isigubhu sekucacile into izogeja wanikezwe isiyageja isigubhu uyawuphatha u50000 uyawuphatha 150 uthatha isigubhu hambe naso yosetshezwa ngazo engisho ukuthi ke bantu bakithi ba Eastern Cape Western Cape Johannesburg qaphelani dingadlala abantu abahlolwa isikole angeke umuntu akwakhele isigubhu esichip kangaka ufuna umbuzo uzoye ngane yami usudayisela abangaka leso sigubhu sa 3500 sebefikile ku10 cha abafika ngane kwaphela ichip kaplento akho igubhu Babu Dokotela ziyabiza ezakho za chip kangaka uthi abazithengi nje kwena bazibiza Babu Dokotela usuka la manje my goodness ngisuka kuphi umqoqo lo biza ngaka kahle ubuze nyithi mkhulu sure the closer you get to 50 the more you see imsebe yelanga la kwa poverty isondela kwena getting closer you are getting closer at the speed of a Lamborghini is it true kwenziwa njani mase kunjalo Babu Dokotela baba wesizwe baba ujabulile angeke ungabi phuwa yazi lento ngizoyisho kodwa izokuphatha kambi ubaba wakho upanel beater ePhoenix upanel beater esitolo seka workshop eKhalati ubaba kuna 52 years
okusho ukuthi 8 years to 60. Imalini azophuma nayo le penny beating shop. Ubaba at the age of 55 yazokwenza njani? Uzothi ngicabanga uqala into yami. Ngoba manje une concept yonke ka penny beating. Uqala into yakhe at the age of 55. For 3 years ayenze lento le. Emva lokho ingabusenzeka. Mesethi angisalelo 12 kuphela ngoba impesheni ngiyivala lento. Use resort kwi poverty useyadive straight. Ngisho ukuthi ngempela wena kuyi poverty oya ku 50. Njoba una 48 years uyi security guard kuthini kuwena? Manje una 48 years uyi security guard, uyi inspector. Usebenza esayithini una 47 years. Kuthini kuwena? Ubona muphi umehluko uma una 50 uzokwenzani as a guard? Una 50 years njoba udla isikhaftini edliwa kabili ngosuku. Uzokwenzani una 50 years? Ayikho into ezokwenza. That is why sithi thina njengamanje understand the poverty that we are streaming kuyona. Njoba mainstream kule poverty, you will never come back alive. And poverty will eat you and finish you within 15 years. Completely iphele yonke into kaduna. Ngithi mina abantu abathatha izinqumo manje angeke bayisole ngazo. Sikhiphe izinto eziningi zokusiza abantu. They all treat it as a scam. But in reality ithi your job is a scam on its own. You are going to work and you retire at the age of 60 and still remain poor. Meaning that whatever you are doing, you're just being scammed by your boss and bribing you to pay your salary so that you remain at work at all times. Mina nginabantu mina bangishuthayo la, ngiyababribe ngibanika u50 bese behamba. Ngibabribe ukuthi babuye bezongishutha so that they can remain poor. Beza ngamateksi mina ngiza ngemoto la. Yayibona lento ukuthi kusebenza into enjani? It is a well-designed scam. Yeah. Babu Dokotela bawese bajabulela njoba uya ku50 uzohlupheka. Ku60 uphelile. Siyabonga. Dokotela sesemaphethelweni program. Ngeke ngiye kudlukubizayo kodwa. Yeah, awushaya ibite. Ngifisa ke Dokotela ukhulume kafishane manje bese uyayivala. Ngalo thembise ngabantu Nyabhanga water and oil. Nyabhanga dlozi elikhulu kamabonde dlozi elikhulu semanzini. Uyayishukuza lento ukhulume nami. Ukhulume nawe uyishukuza Nyabhanga dlozi elikhulu lamanzi lasemanzini dlozi elikhulu kamabonde. Ngicela imali, ngicela umcebo. Uma usuyayiphuza lento. Lamanzi mase kunika kaNyabhanga aba u5. Uma usuyaphuza, uma usenza i-decree and declaration. Ukuthi uNyabhanga akakwenzeleni. uNyabhanga kunethendency ongageji. And the beauty about uNyabhanga usebenza ngewash ngesikhathi ukuthi lento ufuna ukuthi kushaya isikhathi siyenzekile yini noma ingakenzeki. Mase kunika amanzi amafutha kaNyabhanga afuna uwagcabe. Mase ufake igazi lakho kuwona uma usuyashukuza kanje washukuza nje uma usuyasenza ngale ndlela edecrease izokutshela yona sikufundisa. uNyabhanga sifuna ukuthi sibone impilo zabantu ishintsha. Sifuna ukubona abantu impilo zabantu ishintsha. Babu Dokotela bawese bawujabule mfana umdlala yakhe ehlala sithi ayishintshe impilo zabantu. Siyathobeka. Please subscribe to Babu Dokotela TV utshela abangani bakho batshela abangani babo. Siyabonga kakhulu. Wena usepage uyaqala ukubona leli page akungene uthi YouTube Babu Dokotela uzobona okuningi ngaphandle kokubona manje. Siyabonga. Uyabona abantu baphumelele bahlala kuma estate amakhulu bagibela amabhanoyi bathenga izimoto ezibizayo amathenda abuzwa kubo kodwa wena uncela isithupha uyazibuza benza ngani kunemfihlo ethile wazi kaBabu Dokotela akunikeze imfihlo yasemanzini imfihlo yasemanzini izokwenza ukuthi uphile impilo lo oyibonela kwabanye abantu bayiphila ezingeni eliphezulu ezingeni eliphakeme yenza izinto zenzeke uBabu Dokotela engakwenzela lokho sishaye ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922